Select Africa TV sawona mbukeli ngiyakubingelela igama lami ngingoSinenhlanhla. Uhulumeni waseNingizimu Afrika usenze inguquko ezintsha phansi kwesigaba sokuqala sokuvala kwezwe ulevel 1 ukubhekana ke nebhubhane i-COVID-19. Lokho kwenzeke emva komhlangano wekomiti ke longqongqoshe elibhekene lona lolu bhubhane. Kanti ke nazi izinguquko ezenziwe, awusekho umthetho wesikhathi sewashi, usuyahamba nje ugcine la uthanda khona ebusuku. Kanti futhi sekuvumelekile ke ukuhlangana kwabantu abangu-1000 endaweni evalekile, kodwa kuthiwe kubalulekile ukuthi kuqikelelwe ukuqhelelana, i-social distancing. Kanti ke futhi ke utshwala sebuyadayiswa ke, kodwa kwalabo abanezimvume zobukudayisa phecelezi ama-license. Kanti ke isifonyo naso siyaphoqa ukuthi ke abantu baqhubeke bazifake. Lokho ke kwenzeke emva kokuthi ke amaciko amaningi kanye neqembu lapha ya-EDA nalo belikhala kakhulu lithi ke kuyacindezela kakhulu ukuthi ke abantu bagcine bengakhululekile ngoba kugcina kushaya umnotho, futhi ke abantu abaningi bephelelwa umsebenzi. Masiqhubekela phambili mbukele ke uBishop umkhulu ke odlulile emhlabeni uTutu umnumzane ke uDesmond Tutu uyafihlwa ke, noma ke kuvela umndeni wakhe uveza ke ukuthi akeze ukufihlwa kodwa uzoshiswa. Kanti ke umzimba wakhe ke uzovumeleka ukuthi ubonwe ngoLwesihlanu. Izona ke esikuphathele zona usuku namhlanje. Sacela ungene epageni lethu Select Africa TV, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucomment. Mina nginguSinenhlanhla, le iSelect Africa TV.